Actually mfethu awungitshele mfethu. Ndiyokhafulisa sitalika kona bra wami ungitshele mfethu. Cha mfethu. Ungawabosha. Wahle kancane wena sana. Actually serious mfethu azwe mfethu ukhafuliswa sitali ngenye indlela ayikabi awuthami mfethu yabo lona. Mfethu ukhafuliswa sitali kamnandi sigebengu saorkanti mfethu. Mina ngicwele. Bheka mfethu. Shithi angeke sisho ukuthi ngeke ngaboshwa yabo. Singasho nje ukuthi nami ngeke ngabhayisiseka yabo lonto. Ngoba moboshiwe mfethu ukubopheka nomqondo. Umqondo omqaqekile mina sigebengu uyangibona namanje ngaphandle. Shithi manje wena mfethu ngalonyaka wamasha. Mangicabanga misla ku-2012 uyabona lonto. Mfethu ngesikhathi samakharakara uyakhumbula oyesahlanyisa ngekharakara kasi mfethu ngazo lezo inkathi mfethu zamakharakara nabongodo mfethu okhwestola lavuka uyangi-understand vele mfethu silawa mfethu emjayiveni mfethu zaphenduka zaburuka zabuya mfethu ngibona le shambhula lamashumshwa mfethu umntwana waseSingapore uyayibona lonto wena mfethu icream de la cream ichocolate quante wena so yayibona nale Colombian cappuccino mfethu iyazwakala yayibo lonto cha mina mphinde ngicwale ngayo ngisigebengu namfethu ngithi mamazo abanjani uloku eshila uQuest la uthi la lavuka ingodo yayibo lonto wena mfethu ngithi mina hayi mamazi yonke into yomoja athi angishapha ngithi hayi nami mamazi ngishapha ngitshele udlane Athanga ngibambela nje ngudi savana ngithi mina amanzi amancane lawo ngicome flex ngene ukhula box ngithole ngudi savana ngibeke la ngimama ngithi bheka ke mama sehlala la eduze kwami yo bekaconsa kawo ibekaconsa uthi yami mfethu shithi mihle la eduze kwami bese siyajuxuza kumnandi yonke into bethi ayiveli nabantu bayazi kahle ukuthi ayiveli mfethu action mfethu hayi uyayithandela nje wena mfethu isimamini uyayibona lonto leyo wena mfethu akusemshuxuzweni vele la singaphandle eJardini emkhukhwini wami wena mfethu yabo vele noma stand ugcwele ngami uma stand wami taxi driver sinokuphuma nje share around sibuye nenyama sibuye no beer sibuye relax uyayibona lonto sidukudu wonke umuntu sekamashile uyayibona lonto mase ngithi hayi mamazi awungitshele uneminyaka emingaki wena singazi sigange kakhulu Athi neminyaka emingaki nizongibuza ukuthi mina neminyaka emingaki ngithi hayi mina ngina 26 mamazi amashumi amabili nesithupha ngaphezulu athi mina ngina 21 ngithi mina wena ngishashaya wena ubuke kunabo 19 18 athi ngiyadlala na 18 so I'm old enough ukuthi ngenza noma yini engiyifunayo especially now when action papa yo lo mntana wangibiza ngopapa ovela ngihlanyisa ngavele ngambamba ngelamza mengithi ngimbamba ngelamza ufuna ukungibamba ngelamza ngambamba ngelamza naye ufuna ukungibamba ngelamza manje sibamba ukuthi ubani ozobamba kunye ngelamza brevithi brakaraka yabo lonto ithena sigijima nangeRoma wena mfethu ongaphansi ongaphezulu sidukuduku sesike emkhukhwini wami wena mfethu yabo lonto umkhukhu nguvula ngesithende nguvala ngesithende uyayibona lonto wena mfethu hayi ibhlukwe wena mfethu uhlisa ngonyawo iphende ehlisa ngonyaka skipper mfethu sikhishwa ngamazinyo ubra uqashulwa ngamazinyo kusho ukuthi iyagijima usami yabona lonto wena mfethu sekungophansi nongaphezulu wena mfethu yabona lonto uyashisa nala endlini wena mfethu sesijulukile mfethu yabona lonto uyangibona nawe njengoba ngiminyama kanje mfethu sengiyashana ngitshiwe wena mfethu le mali ikhanyisile la endlini othi yami ukhanya politi ukhanya screw hey swala yonke mfethu emdavazweni ubudufudufu ngoshayisayo wena mfethu ensenyane awu umamazi sisiyalungisa umamazi uyamasha yabo lonto uyazi wena mfethu ukubona mase gqoke semashi ngathi awukazi wenze imfokole
uthe nje sasuyaqhuba uyamasha ngavele ngahlanye koqina nje yami ngathi ngiyabona hayi lali ibhiskiti liyaconsa yimi phekwalo ngaphinde ngaravaza futhi ibhiskiti warefresh umamazi ngathi ngena lapha ebhaveni mamazi ngayimi lwangishima nebhakede ejardini le-BVD yavele nabantu abadlula bavunisayo action ke namhlanje ngathi ayodla kamnandi yabo lonto mina lo ngibuya nebhakede lapha nona mfethu ethephini wena mfethu bangifika lapha ethephini kugcwele aboma holiday abayisikhathi yabona wena mfethu kugcwele la ethephini kukhiwa amanzi yabo ayithephi yakwami ke wena mfethu kuyagcwala yebo lonto leyo hawu sanibona bomama hawu sabona mfana wami hawu mathayima hey mfana hey hawu kumnandi ngiyimi lwangishima ngiyela endlini nebhakede ngiyamthelela ubhebeni manje mengithi ngiyambekela livele liqhuma ibhomu wena mfethu ayibona lonto mfethu yazi mfethu le tofu lezi mfethu zaselokishini mfethu sabule saqhuma le stofu lesi wavele washiya intamo ngathi ayibhebe igeza ngamanzi abandayo wathi ngisageza ngizovele ngisule ibhiskiti ngishibilike ngathi danke mamazi wasule ibhiskiti ngathi bheka kubheke mamazi yayibona lonto leyo yabazi abantu bayakhuluma ondaba ugcwele la ethephini la ngaphandle yayibona lonto leyo gcwele thomashi man uzame nje ukuthi awuthi yazini phuma ngapha ngasemuva yimi lo ngimkhipha ngasemuva la yayibona into emkhukhwini wadabula lapha la next door uphumile estrade mavaya yimi lo angarelaxile yezwa lonto ayi yimi lo yana mfethu ngiyarefresh mfethu ngithazini ithi ngigede mfethu ngithola ikota mfethu bangithi ngisayisesa ngisagede ngithi wona mfethu sekugcwele umphakathi futhi lo church yakhala hayi buthini manje mfethu hawu shambula lamashumshu amashane manje mfethu sekugcwele abantu mfethu la isithini manje mfethu yabo nangu usethi uyena baba kusekahamba phambili usethi uyena lo hayi nayo intshebisi yankomo wena mfethu yabo vurpha ngicene nje umphakathi usondela kumina mfethu ngaphapha ngisesibhedlela ngiboshiwe wena mfethu agada le flights and sense sengisedanyana mangithi ngiyahabula kahle istory sengisilanda lo mntwana ubeka under age man lo mntwana una 14 mfethu lamachisa abawadlayo endlini ufike wathuka lo mntwana sebamthusa la endlini wathuka bambuza ukuthi ulaliphi umntwana sekathukile bamforce ukuthi akhulume amasemba ya ntwana yami njalo nje mfethu hayi shini isitori sakho yo ayisibhlungu